Sanibonani bazalwane, I hope niyaphila. Sekuyisikhathi sokuzenkonzweni and welcome. Kuzoba mnandi, but before we go to the word, sizoya endumisweni. Hallelujah bazalwane, singaphakama emakhaya sizodumisa uNkulunkulu ekuseni. Hallelujah. Are you ready ukuthi sidumise uNkulunkulu? Kufanele udumo. Hallelujah. Samba. When I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, when I went to Namada, Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, Simbono munye, Simbono munye, Simbono munye, when I went to Simbono, Simbono munye, Simbono munye, Simbono munye, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, Simbono munye, Simbono munye, Simbono munye, when I went to Simbono, Simbono munye, Simbono munye, Simbono munye, Simbono munye, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Nguela, what's the sound? What? Jesus. Oh, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono, Simbono munye, Simbono munye, Simbono munye, when I went to Simbono, Simbono munye. Simbono munye, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Nguela, when I went to Simbono munye. Hallelujah, hallelujah, Muntu Jesus said hallelujah. Praise Jesus, hallelujah.
udumo sithi akekho njengawe, sithi akekho lingana nawe. We thank you, oh God. Hallelujah. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo6 ntambama ku Facebook na ku Instagram live. Uma ufisa uku-attenda inkonzo ngesonto elizayo, ungakhohlwa ukuregister ngokuthumela i-SMS noma i-WhatsApp kule number ethi 071 630 4488 071 630 4488. Ubhale igama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa uku-attenda, noma inkonzo yango-9 ekseni noma inkonzo yango-11:30 emini. Imnikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele, kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uAbsa, i-account number ithi 405 750 9964 u405 750 9964. Siyisho okugcina u405 750 9964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha, i-code yazepha izovela kwi-screen, kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany, uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane, nisaletha ishumi nemnikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Bazalwane, imemezelo zikuthi sesibuyelile enkonzweni for live inkonzo kuzenkonzweni. So bazalwane, siyacela ukuthi uma ngabe uthanda kuzenkonzweni siyaregister, ngoba siyazi ukuthi because of imithetho yaka COVID so kumele siregister. So ke siregister ku rsvp.hischurch.co.za. Kodwa uma ungakwazi ukwenza njalo, kukhona inamba ezovela escreenini bazalwane. You can us-SMS or kune number yasebandleni futhi usitshele uma ungakwazi, sizokusiza. So ke bazalwane, siyathemba ukuthi sizonibona and siyacela nisilandele ku social media. Siku Facebook, siku YouTube, ngesonto kuneyinkonzo, and bazalwane ubaba uNkulunkulu wenza izimanga. So we are looking forward ukuthi sinibone, siyanikhumbula kakhulu. Have a good week. Amen. Hallelujah. Angithathele lithuba ngibingelele the leadership of the church, Mfundisi Umyeza, and your members, everyone as His church. I greet you in the name of the Lord Jesus. I'm so blessed to be a part of this service. Ukuze ngabelane nani izwi likaNkulunkulu. I will never forget to greet the members of my church who also are listening this service, AFM House of Grace and Kwandengezi. I greet you in the wonderful name of Jesus. Yes. I was blessed Sunday benginani la His church sifumana izwi likaNkulunkulu. Kwakhona asibonisane ngawona umyalezo wanamhlanje. Sizukuthi uNkulunkulu ufuna sithini. Ngivumeleni namhlanje ngisebenzise lesi sihloko makaziwe. Let him be known. It's very important ukuthi sizazi ukuthi esingamakholwa sinomsebenzi omkhulu. Uma usindisiwe akupheleli ukuthi umzalwane, kodwa unomsebenzi awubekelwe uNkulunkulu ukuthi lo nkulunkulu okuwena nabanye abantu mabamazi. For instance, if a family yakho wena osindisiweyo, you are the preacher of that family,
Lo family must know Christ because of you. Kumele bazi ukuthi ukusindiswa kuyini lini ivangeli umsebenzi lo uNkulunkulu asinikeze wona. Ngamanye amazwi if wena usindisiwe emndenini wakho, uNkulunkulu uthembe wena kulowo mndeni ukuthi uzobenza bamazi uKristu. Amanye amazwi wonke umuntu ongumzalwane izumfundisi akawumfundisi but uhlalele umsebenzi omkhulu ukuthi nginomsebenzi enginawo ukuthi wonke umuntu oseduze kwami makamazi uKristu. Kusemndenini, kusemsebenzini, kusendawe ohlala kuyona, everywhere you go you must let him be known that he is a King of Kings. Umsebenzi lowo uNkulunkulu asinikeze wona njengebandla ukuthi masiphuma la esontweni siyotshela abantu abebengekho, siyotshela abantu abangaziyo ukuthi sinoKristu and oyinkosi. Okay, without wasting any time, let's go straight to the word of God. Sizofunda incwadi yezenzo chapter 17. Sizofunda khona uverse number 15. Incwadi yezenzo chapter 17 sifunda uverse number 15. Fundeka kanje. Abamphelekezayo uPaul bamfikisa eAthene, kwathi sebemumkele usiyalezo ngoSila nangoTimotheo sokuba beze kuye ngokusheshsha okukhulu, bamuka. Verse number 16. Kwathi uPaul esebalinda eAthena, umoya wakhe wacunuka phakathi kwakhe, ubona umuzi ugcwele izithombe. Ngakho ke wakhuluma esinagogweni kubaJuda nakuwo amakholwa nasesigcawini imihla ngemihla kubo abesuke bekhona. Kepha abathile kuzo izazi zama ePikuri naseTarioni bamaKristu naye baye bathi leli phosho lithini na? Abanye bathi kungathi ungomemezela uNkulunkulu ongaziwayo, ngokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo. Base bemthatha bamsa eAntiochi, bathi ungazise ukuthi uyini lesi sifundiso esisha esikhulunywa nguwe na. Verse number 20. Ngokuba uletha ezindlebeni zethu okuthile okungaziwayo, ngalokho sifuna ukwazi ukuthi lokhu kungakuyini, ngokuba bonke abase-Athena banobufakazi bakhe khona basenizenzini. Verse number 22. uPaul wema phakathi neAreopagu wathi, madoda aSathaniya, ngiyabona ngakho konke ukuthi nikhonza kakhulu oNkulunkulu. Verse 23. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo, ngafumana nealtara ekulotshiwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo. Lokho ke enikukhonza ningakwazi, yikho engikumemezela kini. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena uyinkosi yezulu nomhlaba, akahlali emathempelini ezizwe enziwe ngezandla. Let us pray. Father, izwi lakho siyalibonga linamandla, lingcwele. Fakaza ngalo ke uNkulunkulu wethu ongcwele ukuze luwenze umehluko empilweni zethu, ngoba wena uNkulunkulu ongehlukile, ongehlulwa lutho. Thatha udumo nembeko, khosi bungo bakho ngoJesu Kristu ophilayo. Amen. Okay. La esifunda khona kunendaba engithinta kakhulu ngompostoli uPaul. Lithi iBhayibhele wayehamba noSila wathi esabalindile before bangene kulesixeko kule dolopha yaseAthene babeyoshumayela kuyo. Lithi wathi ma ebuka wabona kuphakanyisiwe kubekwe izithombe zabanye uNkulunkulu. Lithi iBhayibhele lami waba nomsindo omangalisayo ngoba ebona kuphakanyiswa oNkulunkulu basemzini, ebona kuphakanyiswa abanye oNkulunkulu. Lithi iBhayibhele wangena kuleyo dolopha. Lithi uma engena khona wafika wabashumayeza uKristu enomsindo. Because if unentshisakelo yokwazisa uKristu as the King, ufuna aziwe, uthi mobona abantu
who are still in the darkness, ube nala angry, ube nalomsindo othi labantu mabazi ukuthi there is a king, ukuthi kunenkosi esikhonzayo. Lithi iBhayibheli uPaul wangena kuleyo ndawo, uma wafika wamshumayela uKristu ngendlela emangalisayo. Lithi iBhayibheli wachitha isikhathi sakhe emazisa uKristu ngoba injongo or his purpose was to reveal who is Christ, because umsebenzi lowo esiunikiwe njengebandla ukuthi singapheleli ekwazini ukuthi uKristu ubani, kodwa singene to our community, our villages, our towns, singene simazise ukuthi ngubani kanye lo Kristu esihamba naye. Yilento eyenzeka kuPaul. Lithi iBhayibheli wathi uPaul uma emile ebona ukuthi no, laba bantu, they don't know who is Christ, they are not proclaiming Christ, they are not preaching Christ. Lithi iBhayibheli he entered to that village, then iBhayibheli waqala washumayela. Lithi iBhayibheli bafika bamlandela bamlwisa, but what are you doing? Yini lo yenzayo? Ubani isifundiso lini lesi osifundisayo? Uthi uPaul mayiphendula uthi ngibonile ukuthi nina nikhonza onkulunkulu abaningi, nikhonza ithixo ngamanye amazwi, nikhonza uNkulunkulu. Ngibone na kwi-altara kubhaliwe kwathiwa uNkulunkulu ongaziwayo. Now my job, umsebenzi wami as uPaul is to introduce, is to let you know who is that Christ eningamazi. Ngamanye amazwi, people of God, his church family, you have umsebenzi to go to the villages, ubanimenze uKristu aziwe. Wonke umuntu oyikholwa unalo umsebenzi ukuthi makaziwe uKristu. Sekwisikhathi lesi esokuthi nabani okholwayo makabe nalo msebenzi owenziwa uPaul, othi mazini yena. Uthi uPaul mayibeka le ndaba uthi lo eningamaziyo nguye owadala umhlaba, nguye owadala izulu, ngishumayela yena nguye owafayo esiphambanweni. Uthi akahlali ezithempeleni kodwa uhlala einhliziyweni zethu. Uyena esithi makaziwe. People of God, asimshumayele singenamahloni, asimphakamise, ngoba ayikho into ebalekile ngoba izizwe zimazi. Ziyomazi kanjani izizwe? Ziyomazi ngathi thina esesimazi. Ngamanye amazwi, if wena usindisiwe, I'm sick and tired lobufakazi babantu athi ngisindiswe ngedwa ekhaya, yimina ngedwa owazi uKristu. It means if in your family we are more than 5 years usindisiwe, kodwa usenebhongo lokuthi emndenini wakho ngowedwa, you failed dismal. It means Lord ishela ukuthi awumazisi uKristu in your family. If emsebenzini wakho we are more than 10 years service, kodwa the people who are working with you, they still don't know about Christ, you failed dismal. We are given the task, we are given the assignment to introduce who is Christ to the world. Ngamanye amazwi, let's go to the people, let's go to tell them ukuthi ungubani lo sihamba naye, ungubani lo sasamamkela, ngoba izwe lilinde thina, izwe lilinde wena, izwe lilinde thina sonke, hayi umfundisi kuphela, but wonke umuntu osemazi unomsebenzi wokuthi angihambe ngiyomazisa kwabangamazi, ngoba bayomazi ngoba esaziwa wena. Lithi iBhayibheli wangena uPaul, uma engena uthi ngazisa yena hayi omunye, kodwa ngazisa yena lo eningamazi, uba nguye inkosi. Praise the Lord. eBhayibhelini uma sifunda, there is another man engithanda, his name is John. If you read John chapter 1 verse number 41, uyakutshela kahle uJohn ukuthi uJohn umufunda uverse verse 39, lithi iBhayibheli uJohn wambulelwa ngumoya oyingcwele ukuthi uKristu ungubani. Ngamanye amazwi lithi iBhayibheli wamazi uJona uKristu through the help of the Holy Spirit, because the Holy Spirit revealed him to John. Amen. Ukuthi who is Christ?
Then uma semazile uJohn akaphelela ngokuthi ngiyamazi, kodwa lithi iBhayibheli wamazisa kubafundi bakhe, wamazisa kuAndrew ukuthi I'm waiting the Messiah, there is someone who is coming. Lithi iBhayibheli wathi uma esembonile wathi nangu lo esimlindile, nangu lo omela adunyiswe. Praise the Lord. Ngamanye amazwi uJohn akaphelelanga ukuthi sendiyamazi, wathi kodwa nabaseduze kwami mabamazi. My question is to you, my brother, ingaba abantu abaseduze kwakho bayamazi uKristu? Ingaba abantu osebenza nabo bayamazi uKristu? Ingaba abantu ohlala nabo bayamazi uKristu? Because the Bible uJohn first thing ayenzayo is to introduce uJesu kubantu abaseduze kwakhe. Look this is powerful and it's blessing me. Lithi iBhayibheli uJesu wazazisa kuJohn. uJohn wazisa uAndrew ukuthi nangu uMesiya. Lithi iBhayibheli wamlandela uJohn. That's John chapter 1 verse 41. Please read that verse at home. It will help you. Ithi iBhayibheli uverse moqhubeka uverse number 42. Lithi uAndrew akahlalanga athi uAndrew, no sendiyamazi. Wathi no ngoba ngiyamazi mina. Lithi iBhayibheli wahamba wayofuna umfowabo uSimon, wabuya naye. Uma ebuya naye uthi, hey my brother Simon, we have found the Messiah, that is Christ, that John was preaching about. Simfumene hoza ndikubonise yena. Ngamanye amazwi akaphelelanga uAndrew ukuthi ndiyamazi mina, kodwa uthathe this assignment yokuthi everyone must know him, everyone makamazi. Msalwane unomsebenzi musumazile ukuthi naye mazise. Angiphinde, umusumazile wena mazise kwabanye, nomunye amazise kwabanye, nomunye amazise kwabanye. That is the work that we are given. Ukuthi uthi Andrew masemazile uthi Simon Peter, come my brother and see him. Sengimbonile mina. Lithi iBhayibheli another guy endiyithandayo. Lithi iBhayibheli the following day they find Philip. Uma sebemtholile uPhilip, they explain who is Christ. Understand ukuthi ungubani uPhilip. Naye uPhilip what I will never relax. Ngamanye amazwi the ball will end, will not ibhola izuphelela ezandleni zami. Let me do the same. Mangenze njengoba bokwenziwe kumina. Lithi iBhayibheli uPhilip akarelaxa. Don't relax my brother, don't relax my sister. You know Christ that is a king, but don't keep it. Let it go. Pass it to your neighbors, pass it to your friends, pass it to your colleagues. Everyone who is surrounding you must know that there is Christ. Let him know. Makaziwe. People of God, people of South Africa, makaziwe, people of his church, makaziwe. Everyone must know that there is Christ. We have given that assignment. Lithi iBhayibheli wathi Philip, I will not relax. Why kuNatalian the follow? What Natalian? Ngimfumene uJesu. Look this. Everyone uyayidlulisa lento. Ukuthi mase ngiyazile nomunye mangiyazi. My question is, uma wena somazile wenza ntoni? Uma wena somfumene uKristu ukuthi ngubani, what are you doing? You just relax? No, don't relax. Push the work. People must know. Abantu mabazi ukuthi ukhona uJesu. Sihlushwa amakholwa a lazy. Acabanga ukuthi preaching is just for the pastor or the leadership of the church. Everyone who is the believer must pass the message to the world. Because kunabantu abangeke bamazi uKristu through umfundisi umyeza and others pastors of the church. But abeomazi through you. Ngamanye amazwi, you have the assignment to pass the message. After you heard the message Sunday, don't relax with that message. Share the message to your colleagues, share the message to your friends, share your message to WhatsApp, in your status. There are people who will read your status, but you don't believe ukuthi wena ungumshumayeli. Sisishare into eziningi ezingakhiyo ama status ways, but let's use our Facebook to let him be known.
let's use our WhatsApp to let every social media, every network that we are using must use for the purpose of revealing who is Christ to the world. Praise the Lord. Now, lithi iBhayibheli bawenza lo msebenzi. Another omunye umuntu oyibusisayo impilo yami in the Bible is the woman. Elithi iBhayibheli wahlangana noJesu emthonjeni okanye emfuleni. Lithi iBhayibheli after uJesu ezazisile kulo wesifazana ukuthi ungubani, wabe sisambuleleka lo wesifazana ukuthi ngubani kanye lo. That woman, they didn't relax. She didn't relax. Akazange aphumle athi ndihla. But lithi iBhayibheli washiya khona umphanda okanye ibhakede emlanjeni. She ran wabaleka wayekhaya to the village. Uma efika, he invites people to come. Wamema abantu, what wozani? Kamanyamazi, that woman was doing this thing we call door-to-door evangelism. Because wayengena umuzi nomuzi, inviting people to come and experience what she had experienced in the river. Uthi wozani nizobona. That is our job as a church of God. Uma sesifumene the information okanye the knowledge about Jesus Christ is to spread. As you are spreading the gossip, as you are spreading sishumayela into zokuhleba sidlulisa nale kaKristu asike sidlulise nayo. Angithi mozwe into ngomuntu embi ugijima uqala ubalisela abangani bakho. Hey my friend, uzwile ubani wenze lokho, uzwile no, now let's change that method to use ukushumayela ivangeli. After you heard a good news, spread those news. That woman did a wonderful job to introduce who is Christ. Magaziwe. That is the theme of today. Magaziwe. Before we close, I would like ngiyathanda ukuthi sijonge another verse that is blessing my life. Ngoba injongo yethu ukuba masimazise ukuthi ungubani. Let's go to the book of Samuel, chapter 17. We will not go through, but ungafunda wena from verse 24 to 48. But because of a time, I will just go straight to verse number 45. So funda verse 45. Wena ungasifundela mosohlele ekhaya funde kahle from verse 24. Ifundeka kanje uverse 45. uDavide wayesethi kumFilisti, wena uza kimi nenkemba nomkhonto nencula, kepha mina ngiza kuwe ngegama lika Jesu sebawuthi, uNkulunkulu wempi kaIsrael. Verse 46. Underline verse 46 is blessing. Yangibusisa kakhulu because ilento engifuna. Listen verse 46 carefully. Namuhla uJehova uyakunikela esandleni sami, ngiyakubulala ngikususe ikhanda lakho kuwe, nginike namuhla zinyoni zezulu nezilwane zomhlaba, izidumbu zempi yamaFilisti. Underline this. Ukuze umhlaba wonke wazi ukuthi kukhona uNkulunkulu kwaIsrayeli. Ukuze umhlaba wonke wazi ukuthi kukhona uNkulunkulu kwaIsrayeli. Look this before we close. IBhayibheli lali kubeka ubala ukuthi kwakunempi phakathi kwamaFilisti nabantwana bakwaIsrael. I will not go the story, but just bamba nje le engizoyisho kuwena. Now uDavide ufika kulempi. Uma ufika inkosi iyathembisa ithi umuntu oyobulala uGoliathi ngizomnikeza indodakazi yami futhi ngilenze negama lakhe libe likhulu. Okay, that is the promise God, that man is giving the people, someone who can kill Goliath. What a wonderful price. Uthi umuntu oyobulala ngizomnika lokhu nalokhu. Okay, but into engithinta kakhulu ukucabanga nongqondo nenhliziyo kaDavide ayizange ifocuse kulesi sithembiso esibekwayo. Yes, wayesifuna sona, kodwa ufunda uverse number 46 kahle
uyasho ukuthi uDavide ukuze uNkulunkulu aziwe uba ukhona kwaIsrayeli. Ngamanye amazwi uDavide wayengafocusanga kwisethembiso esibekwayo, kodwa wayethi into enhluphayo ukuthi abantu abayikwazi ukuthi sinoNkulunkulu onamandla. If ku end up lo mfilisti kuyena onqobayo kuyohlala kungaziwa, kodwa ngifuna mina kwaziwe. Ngifuna kwaziwe. Ngamanye amazwi yonke into esiyenzayo asiyenzi ngoba sifuna imivuzo emikhulu, asiyenzi ngoba sifuna izinto eziphathekayo, kodwa injongo yoba makwaziwe. Makwaziwe ukuthi kunoNkulunkulu esimkhonzayo. Ngamanye amazwi yonke into endiyenzayo andiyenzela abantu ukuthi ndenza ukuthi mabazi abantu ukuthi sinoNkulunkulu esinaye. Nansi into eniyithandayo ngalomfana. uDavide makwaziwe. Makwaziwe. Makwaziwe ukuthi kwaIsrayeli sinoNkulunkulu okhona. Uthi ikhanda lakho namhlanje ngiyolunquma lidliwe izinyoni ukuze kwaziwe. Ukuze kwaziwe. Ngoba eyona nto ekhona hayi ngoba makuhlonishwe thina, kodwa makwaziwe uba sinoNkulunkulu esihamba naye. Bafowethu bothethe wethu sinikezwe umsebenzi oba makwaziwe. Now it's a time uba sime njengebandla simenze aziwe. Ngiyamthanda uDavide. Uthi mina ngiyakubulala ukuze akathi bazalwane nizwe kahle, akathi ukuze ngifumane into inkosi esithembise ngayo. Akathi eyona nto enenza ngithathe le risk to fight nomuntu obonakala ene-experience ngaphezu kwami, ngifuna ukuduma. No. And most of the time isikhathi esiningi uma ufikelwa isikhathi sokuba umazise, ungaboza ucabanga babonke abantu they will appreciate that, because ubuya bona uDavide lithi iBhayibheli umuntu wamdiscourage oqala umfowabo. Ngamanye amazwi umuntu oqala owazama ukutheza amandla kuDavide umuntu omazi kahle, owazi his weakness, owazi his weak point, was everything about him. Wathi wena ngiyakwazi uyaphapha. Kodwa uDavide akakhange afocuse kubantu abamdiscourageayo. Ngifuna ukuthi nakuwe, don't pay attention to the people who don't believe in you. Don't waste the time to the people who don't recognize your ministry, who don't recognize your potential. Because lithi iBhayibheli uDavide wathi maqala umfowabo wavamshiya. Wathi I don't have a time for you. Then wayakabani, the second person owa discourage uDavide is the king. Because lithi inkosi fana wami wena awunayo experience yokulwa nalempi, kodwa uDavide wathi give me a chance, nikeze ithuba. Because izilo okayintshisakelo kuDavide kwakungalona udumo, kwangabona uba abe rich, kwangabona uba ahlonishwe ngabantu, kodwa uDavide wayethi ngifuna kwaziwe. Yabona, if wenza umsebenzi kaNkulunkulu unaleyo purpose yokuthi my aim ukuthi izwe malazi, God will never leave you alone. Kodwa if you are doing this for your sake of ubudume, waziwe ngabantu, uhlonishwe, udle uqala nasemingcwabeni, waziwe, you're wasting your time. But if you are doing this for the purpose of revealing Christ, to let him be known, God will never leave you, I promise you. Asiyenze lento nge-aim yokuthi magaziwe. Sesifikele kuleso sikhathi sokuthi whatever we do, even the way we are driving on the road, indlela odriver ngayo endleleni mayimazise uKristu. Indlela ocommunicate ngayo nabantu mayimazise uKristu. Indlela owenza ngayo izinto nabantu ayazise uKristu. Even indlela opheka ngayo, musukupheka ngathi nje mawuthi mosowuphekile kufunwe ukuthi ubani obephekile. Yonke into oyenzayo yenze ukuthi
mayimenze uKristu aziwe. Ngoba uKristu akazikwaziwa ngendlela yokushumayela kuphela, nangendlela esenza esihlala nesiphilisana ngayo nefamilies zethu iyokwenza abantu bamazi uKristu. The last verse is the book of Daniel, chapter 3, verse 28 and verse 29. Oh my God, this verse is touching my life and it's really blessing me. Little Bible la, verse number 29. uNebukadnezar wakhuluma wathi makabongwe uNkulunkulu woShedraki noMeshaki noAbednego othumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba zaze zaguqula izwe lenkosi zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi zingakhuleki kuNkulunkulu noyedwa uNkulunkulu wabo kuphela. Verse 29. Ngaloko ngikhipha, underline this, ngaloko ngikhipha isimemezelo sokuba bonke abantu nezizwe nezilimi ezikhuluma okungafanele ngoNkulunkulu woShedraki noMeshaki noAbednego ziyakulahlwa izindlu zawo zenziwe iquba ngokuba akakho omunye uNkulunkulu ongophula. Okay, let's be real. Ngokuba akakho omunye uNkulunkulu ongophula ngalendlela. Praise the Lord. Look this. Lithi iBhayibheli la esifunda khona. The king Nebuchadnezzar yamisa ukuthi kungabikho omunye uNkulunkulu ozokhonzwa ngaphandle kwesithombe eyayisimisile. But uShedraki noMeshaki, they broke that law because bona baqubuda kuNkulunkulu wabo, uNkulunkulu ophilayo. Now lithi iBhayibheli babe sebethathwa besiswa kwiqubukani kodwa bazothathwa bafakwe emlilweni. Ithi kumkani mayikhuluma nabo ngizoke ngibone ukuthi ngubani oyonikhipha kulomlilo engizonifaka kuwona. Look the answer of these guys. But inkosi uNkulunkulu wethu unakho ukusikhipha. Futhi noma engasikhiphanga kodwa kuyokwaziwa. Ngamanye amazwi whatever they do bayenza ukuthi makwaziwe ukuthi ungubani uKristu. Abayenzi ngoba bephethwe inkani, bephethwe ngabe nahloniphi, kodwa bayenza lento ngoba banalo Kristu abafuna aziwe. Ngamanye amazwi uma simazisa uKristu kunezinto esiyolahlekelwa yizo. Praise the Lord. Lithi iBhayibheli babe sebethathwa befakwa emlilweni. Uma sebefakiwe emlilweni lithi iBhayibheli uNkulunkulu wezwakala uNebukadnezar ethi akungabikho omunye umuntu oyokhonza omunye uNkulunkulu. We are closing now. Maungabikho omunye umuntu oyokhonza uNkulunkulu ngaphandle koNkulunkulu kaShedraki noMeshaki noAbednego. Ngamanye amazwi now izwe lonke malazi now ukuthi kunoNkulunkulu okhonzwa ngalamadoda. Let the world know that there is a king. Makaziwe umhlaba wonke, makaziwe imindeni yethu, akaziwe abangani bethu, akaziwe ngabantu abasilahlayo. Everyone makamazi ukuthi ukhona uyaphila, uyinkosi yamakhosi. Makaziwe he is the Lord. Let us pray. Izwi lakho Baba linamandla, lingcwele. Thatha udumo. uNkulunkulu wethu onamandla. Sizogijima umhlaba wonke simazisa ukuthi ungubani, uyinkosi yamakhosi. Thatha udumo ke Baba uJesu Kristu waseNazaretha. God bless you. Kuzoba right. Rev Mfolozi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nisijoyine enkonzweni ekade sinayo namhlanje. Siyathemba ukuthi nithokozele izwi nokuthi ubaba uNkulunkulu siyazi ukuthi wenza izinto ezinkulu namhlanje. Have a good week. Isonto leni lonke sikhulekela ukuthi libe productive, nibe nesonto elimnandi. Amen.